Nonhlana sezansi ngiyababingelela abesilo sakithi oSuthu umgwazi kaqaqu uqaqelwa zinyoni usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda bezindlu nabezindlwana abezindlu bayikheca umlomo qalela gase njengenkosi yamantshali ngoba egasela uyibhebhu kwandunu usifuba singungu sigungubele nyakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba into zami lenjeni engabe enkomeni zesabani sidini izulu leso isilo sakithi osuthu ngethemba basaphila bonke abesilo ngethemba basaphila bonke abezulu eliphezulu saphila thina emantungweni esithombeni nabeqhawe yinsele nabeqhawe ngesilungu kuthiwa ihoney badger nabeqhawe isilwane lesi eh, esinenkani kakhulu eh, sinenkani impela sihlehli uma silwa nabeqhawe nina bezulu eliphezulu kuyileso sizathu ke abelaphi bendabuko baye basithake eh, eindukwini eyithinta nje impi izinduku zokuchela impi zonke nje izinduku eh, ezithinta impi ekucheleni izinduku zomgangela emabhandeni kanye nokunye yonke nje into ethinta impi eh, uyangena ke umfokazwane lona umfokamangethe udume ngokulwa akahlehli ke uma elwa uyakwazi ngempela bhekana nogatsheni impela eh, imbala nabeqhawe angahlehli eh, aqhubeke ke eya phambili eh, umfokazwane lona ingakho abelaphi bendabuko beye bamthake kakhulu eyindukwini eyithinta impi nina bezulu eliphezulu kunesisho ke nina besilo esithi zimbi weyinsele yayishiya kusuke kushiwo uma ngabe ke ukudla kukuningi nina beqhawe kukuningi ke impela kuye kuthiwe zimbiwe insele yayishiya insele lena nina beqhawe idume nangokutapa inyosi eh, iyitape ke izidle eh, uma ke isisuthi iyishiye nje kanjalo eh, afike ke umuntu ayithole eyisanda ke kutatshwa ke umfo kaMangethe naye ke afike ke ayitike ke umuntu eyinyosini eyisuke itatshwe uyena lo mbhemu lona enimbona isithombeni unsele umfokazwane isilwane leso sihlonishwa khona emangweni nabeqhawe eh, endulo eh, kwakuthi uma ngabe eh, ingane yakwazwane uma ngabe izelwe ishunqiselwe ngaso lesi silwane lesi kodwa hhayi ezasemangweni kuphela zonke nje iningi nje ley'ngane zabanguni zayishunqiselwa ngaso lesilwane lesi nina beqhawe ukuze iqine nina beqhawe nina bezulu eliphezulu sihlonishwa kakhulu kwazwane lesi silwane lesi insele eh, ngoba nabo banokhokho eh, wabo ke ogama lakhe kwakuwuNsele abantu baseMangweni nabeqhawe baphile abesilo baphile abenkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe umbomboshe omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo washikizela shimpi yakhe uvevane lukaphunga nomageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma uvezi kofa abantu kosala ibongo Yizona ezosala zibadabula, yizona ezosala zibalilele emanxiweni. Isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane. Uqambi lankomo bayilahlekile, zofa umdlebe kwaSoshangane. Niphile nina bezulu eliphezulu.